Wensizwa anokwenhlukanise umona ohambisana nenhliziyo yembi onobuthakathi futhi nomtsizwa. Nina niyanithi niyabazi umtsizwa. Yabo lento eniyenza kulo mfolo okhuzani njengamanje akusesiyona umtsizwa. Senifuna ukuqeda nje ngaye. Ngiyamangala-ke mina ukuthi niyakulindela ukuthi kwenzeke okuhle. Niyayinithi manikhuluma ukuthi mhlambe nami ngelinye ilanga ngiyoba ukuthi niyojabula noma sekuwukuthi seniyilokho ukuthi enihlezi nikufisa uqhamuka abantu abenza njengoba nenza nje. Nihlale kumaphaneli nicindezele umunye umuntu nikhulume ngayo yonke into eniyithandayo ubusuku nemini. Niyojabula yini uthi wena unestory kufika abantu begqekeze ubusuku bethatha izinto. Kufana nokuthi phela ukhuzana njengamanje ngoba yonke into ayenzayo niyayirapha. Kufana nokuthi ufike wagqekeza istory uthatha izinto esitoro somuntu. Bafethu iyekeleni umuntu naye kanjengani kuyazwela. Mphile nje. Sithi masikhuluma izinto la ama-donation ahlalelele kude angasondeli ekubeni into ingawo. Anikwazi bafethu ukusaba niba amagwala kangaka niyofufobala le kude lokhu nezinguyazana nikhuluma emagroupini nodwa nicomplaina nisabe because inkinga yenu nisaba lokho ukuthi angazi noma nisaba ukufa noma nisaba ini. Kodwa nina ningamiyeka umuntu akhulume ngokhuzani nikhona. Ningamphenduli, ningawaqeda amanga umuntu awakhuluma ngokhuzani, niyithulele nje. Ngale bayakhuluma uMduba, bayakhuluma oMashobolo, bayakhuluma Siqiniseko, bayakhuluma uTramel. Imisangano eminingi yangale Mr NS bayakhuluma. Kunelist nje ingadlula naku-10. Nina angazi noma nafaka indaba lalivalo. Aniveli lokhu nikhuluma nodwa emagroupini niyambona ubadede eqhawe kanti unosabani ukukhuluma yini unedlozi ungenwa amadlozi uyasaba lokhu nithumela abantu ama-WhatsApp obani uthi hayi nambona nedede eqhawe kanti yanibanjwe yini ukukhuluma nibanjwe yinofu anginazi ngempela. Yabona nje le video umalume nayo uney'nto zakhe ey'nokwenzeka laphana uthola ukuthi uyakhuluma maybe bekusekhuzana. Kodwa-ke la uyayibona into okungesiyo kahle ukuthi le akusesiyo. Lento enza ukuthi kube kanjena ama-donation ngiyohlale ngisho yini eniyidalayo ngobugwala benu yini eniyenzayo ukuthi ibe kanje. Nina nisaba lokho ukuthi angazi kwenzakalani niyasaba Nkosi yami. Anikhulumi niwe nihlonipha ngakhona nihlonipha okunyanyisayo okudenayo ngoba angazi nisuke nicasula uma ningeke nikhulume ngento enidenayo. Yini neningaphumi nibhukule nikhulume kunento eningayifuni nikhulume kunento eningayithandi niveze ilaka lenu. Waye ukhuluma abantu abayi-2, 3, 5 ku-TikTok kuvele bona ukuthi lento ekhulunywa ilenja lomgodoyi lomhlathweje lesi sihlama somfana kuthiwa Siqiniseko nezinye izinja obhululu bakhe umgodoyi imidlwane nje ukuthi umsangano. Yini ningavili yini kusaba ukusho lokho nisaba ukuthi bazonithuma uphuthu. Sekunaleyo trend phela ukukhuluma kanjalo kuhlekiswe ngokulimala komunye umuntu owalimala kabuhlungu leso simo leso. Nisaba lokho ngento lokho nikhuluma-ke niveza lawo magama lawo-ke lokho niwaphosta le nale. Ayikho loo nto leyo. Le nto yenu okuthiwa niyanithukana ama-donation niyahlonipha umsangano into endala le ekade yaphela. Uma nisaphila kuleyo bubble kuleyo shell leyo ukuthi nini kanjalo babedlala ngani abenza nje ukunilawula nje ukuthi ningabaphenduli mabedela ukhuzane. Into eyenza kukhuzane nginitshele ayikho ikhona ngoba yini niyathanda niwu-Blue Nation. Abakhuluma ngapho bakhuluma kanjani? Bakhuluma kanjani? Yekani ukuba izinoko, yekani ukuba izinambathi, yekani ukuba izijingi, yekani ukuba inomfi nisukume nibhukule. Angithi namthanda nithi nibaningi. Ungakhuluma la ungaveli ngisho ubuso. Ngazi ukuthi ungaveli ubuso nje yini nakhona kanti usabandle engaka yilo ongayiqhenyi ngayo ngokuthi ulandela ukhuzane. Angithi ukhuzane kusuke uyiqhawe lakho umlandeli wakhe wamkhetha eningini wabona ukuthi uculela kahle
phoyini ngeke uzuyiqhenye ngayo mase ukhuluma uyiveza ukuthi nomlandeli wakhe uzokhuluma deep. Kade siyishumayela lento le udini Nkosi yami sekuzinyanga kodwa nje kubona ngathi nje cha akuyindawo wathi izeyuzi ke lokhu sikhuluma cause ngale weyibomvu bayakutargeta uma lokhu ukhuluma ukhuzana uwedwa ngoba lena umuntu likhomenta kuphela kuma-comment anenzi lana wena umsebenzi nithola kuma-comment nithi uqinisile qhawe ngiqinisele ini ingabe uyakhuluma nawe lapho usukukhuluma khona ufayele nawe lapho kufayelayo hayi uqinisile qhawe khuluma kahle iyadelela umfana cha hamba nawe uyokhuluma kodwa kuyobona kade bakhona abantu abakhulumela ukhuzana bakhona abamthandayo uma umuntu ezokhuluma into nizovela bazobona nabo ukuthi hayi ayihambi kahle lento le bayawuyeka lo mkhuba ngoba yini ke eniyidalayo lento iyohleli kunje niyokhala nikhulume nize niyeke. Mina nomuntu angangitshela ukuthi hey nambona nobani cha ngihlale ngikhuluma mina ngikuveza umbono wami wena awuvezi ngani ucashelana niphinde niyohlala kuma-live hhayi into engiyesa nje ama-live yalo mfana niyawathanda ama-Blue Nation ekusela kancane nginithuke nani enihambe niyokhamisa laphayana obese kuthi uma kunomuntu ohlala ko-live namanye ama-nation laphayana bese kuba nabantu abazoba-protect ngoba bazana bejwayelene umuntu engafuni ukubona into wrong ukuthi ubani mayengena ku-live uba wrong mayehlala nalabo bantu bakwa-red asazi because umprotector ube kuyimpintshi yakhe kuyisikimu sakhe engafuni ukubona ubu-wrong baleyo nto leyo. Bakhona nje abakwenzayo leyo nto ukuthi umuntu ahlala nabantu baka-red so nikhulumane nixoxa ini hhayi umgodi uyabheda hhayi ukhuzana uyabheda ini ugondi washa kwacima uhleli umuntu uyasinela laphana nekhanda engathi i-blocks yini leyo nto leyo nesibonga ngathi ibhasi manje uzothini uye umuntu omjwayezayo njalo mawuhleli nabantu bakwa-Red Nation hleli kuvunyiswa wena ngokhuzana ukuthi uyabheda ingoma ibalekile ama-streams udlula ubani bani uhlala kanjani umuntu okutshela ukuthi iqhawe lakho udlula ubani bani udlula ngomzukulu mayemdlula kuphi makhishwe iy'namba zakwa-Spotify makhishwe iy'namba zakwa-YouTube umdlula kuphi buphi lobo bufakazi lobo anikwazi ngisho ukuphendula niyathanda nokuhlala nabo bantu baka-Red Nation anikwazi ngisho nokuphendula banivumisa i-live iziphele khuzwa bona hhayi bani musukhuluma nje nisuke nibafakelana nani nje ma-Blue Nation amani niyanyanyisa nje nokwenza ukuthi umuntu ahambe ayophalaza laphana ngiyazi ukuthi ney'mpitshi zenu ezinibonayo ngoba niyathandana nizithandana ngama-lovers angeze nikhuze ukuthi nihleli nabantu baka-Red Nation ngoba niyathandana naze niyazana ngabe ngabantu ndawonye nikhwele ndawonye or nibuye endaweni eyodwa angazi kodwa nje lonto uwumsangano uwumbhedo kakhulu so asazi uma kusazoqhubeka kanjena-ke hayi asazi kuyofikaphi asazi nani phumani nivele ukuthi nimthanda njani ukhuzana mahle amavidiyo eniwenzayo nidansa or nijabulela ingoma niyidlala yebo kodwa-ke kuyomele nishumayele ivangeli nishumayele ivesi lokuthi yena ukhuzane umculi ongaka eSouth Africa wayehamba phambili kumaskandi mahle amavidiyo wenu impela mani wajabulela niwadlala kuhle nomyalezo kawuvele no live benzeni namavidiyo enzeni kubonakala ukuthi amavidiyo amahle ngokhuzana maningi agcwele eSouth Africa. Isale kahle.